Auntie, yebo madam. Uyakuyangimangalisa wena njalo nje nanku uthola udust. Angidakulethe ngasitiphukile. Kanti dust kanjani na? I'm sorry madam. I'm sorry madam. Ngiyasho mos ukuthi udepraya ngale perfume le. Uyintshantshela ngale le perfume. Into lo yakho kusebenzisa tonke leti ndo tami. Yabona lama specs lawo. Ungalibali idlala ngawo la. Lama specs lawa muholo wakho wa 3 months. I'm sorry. Ngokutshela nina niyahlupha nini? Nifika la nihluphekile into lo yakho kokuqala nange maphendama. Nifika nihluphekile na. Ningathola umsebenzi hayi ke sengakho la kusisekhaya lakho. Sekhaya lami sevana. Uclean la toilet. Yes The ma'am. perfume le ingalali so. Iyachithela, iyadura. Sorry ma'am. Sengiyahamba. Ngicela ungilethe ibag. Ukuthi ubamba njani? Cabanga ukuthi ngobe nemali sizozwa ngaye lokho ezongitsakela ngitsakela ukuthi udla ama-oxtail namhlanje ke i-oxtail yakhe izobe iflavor ngo-chocolate lo wakhe ahlala ecabanga ukuthi uzowashwa yimina la ya naso uzodlala abantu mina la